Nyathanda bempondo zimakhengenene sinibingelele sinamukeleke phinaphila la wethamele khona i1 KZN TV igama lami ke kuphiwe ngokomthembo sikhuluma nawe ke sisemkhandlweni ke impendle okumkhandlu ke ongaphansi kwesifunda uMgungundlovu nokuyilapho khona ke sihamba nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni eKwaZulu Natal kubhekwa ke inkinga egubuzeleke lomkhandlu njengoba kwaziwa ukuthi usuhlaleke isikhathi eside cishe ke ungenayo imeya okuyiyona ke eholayo kulomkhandlu okwenza ukuthi ke idingo ziye noma zigqoze ukuthi ke zifinyeleleke emphakathini ushengeke ubesengenelela ngomnyango wakhe nalapho benomhlangano namakhansela okuyiwona ke asebenzela ke lomkhandlu ukubheka phakathi kwezinye zezinhlelo ezingase ke zishintshe isimo kulomkhandlu siyafisa ukuthi sizwe kuyena ke umfundisi uButhelezi ozothi ke esilandise ngalolu daba ngaphambi ukuthi ke siye emphakathini sithi abakhulume silapha namhlanje kumasipala wasempendle lapho besinomhlangano namakhansela ukuzobuka ukusebenza komkhandlu umbiko ke esiucoshile awugculisi ngoba kuningi okungahambi kahle njengoba sikhuluma nje abasebenzi abaholile amakhansela awaholile okuphoqeke ukuthi sisondele njengomnyango wakwaCocta ukuzobuka ukuthi iziphi inyathelo esingayithatha ukuze isimo sikamasipala sibuyele kokujwayelekile sibe nomhlangano omuhle kakhulu namakhansela ukwakhumbuza ukuthi amakhansela njobe lapha emkhandlwini amele abantu amele umphakathi ngaso sonke isikhathi inqumo ezithathwayo kumele kube zinqumo ezocabangela abantu kube zinqumo ezohambisa phambili intuthuko ukuze ngaso sonke isikhathi indlela okuphathwa ngayo imali kube indlela esemthethweni kube indlela futhi ezokwazi ukunikeza isithunzi kulomkhandlu onjengalo wasempendle kuneyinqumo ke eseyithathile njengomnyango wakwaCocta esizoyilandela emva kweinsuku eziyisikhombisa ukubona ukuthi ikhona indlela eyaphambili simthintile uMEC uMEC ubaba uThulasi umfundisi siyabonga ukuthi afike silindileke ukubona ukuthi mhlambe ekufikeni kwakhe lukhona yini ushintsho lungabakhona ngoba umkhandlu wethu kule inkinga lezi ezingaka nje ngenxa yalabantu abangafuni ukusikhokhela imali in time example uMgungundlovu district no Department of Transport uPublic Works okufanele akhokhele leyo mali yaka transport lokho bekungawulekelela umkhandlu ukuthi ngoDecember ukwazi ukuholela abantu on time nangoJanuary nangoFebruary siyafisa futhi okay njengoba efikileke ungqongqoshe simcelile ukuthi asikhulumele no treasure ukuthi iplan yokukhokha le mali le ye roll over engenzekanga noma equitable share engasebenzile okwamanje ithathwe ngokweplan yomkhandlu sifisa ukuthi bathathe mhlambe 5.2 at least every tranche abasinika yona ukuze umkhandlu ungaguqi phansi abantu la ngaphandle basilindile intuthuko ke siyifakile iningi kodwa siyafisa futhi ukufaka intuthuko eningi kakhulu uma ongqongqoshe bethu befika kanje kungasilekelela mangabe behamba beyokwenza isiqiniseko sokuthi imali kufanele zizempendle zifika on time and then no treasure abambe ngendlela efanele ukuthi umkhandlu uqhubeke uphile angeke ke siyeke futhi ukusho ukuthi umkhandlu wethu awuthathi indawo uphila grant kuphela esinye ke sezimo esisithathe sasibeka lana leso siyafisa uhulumeni omkhulu uNational Treasury noCocta bakubheke very close lokho ukuthi umkhandlu wethu awuthatha indawo ufana nogogo nomkhulu ohola impesheni ebe ondla abantu aba more than 20 or 15 kwifamily but ke siyamthemba ukuthi mhlambe after ukufika kwakhe angeke umkhandlu uphinde ube kule inkinga sinethemba futhi lokuthi njengoba ekhona kuzobuya ke imali ezifanele zibuye Mbukeli ke njengoba sikhuluma nawe siyafisa ukuthi siphinde sizwe ke nomphakathi ozwakalise ukungenami ngendlela ke okwenzeka ngayo kuona ke lomkhandlu nokuyilapho sizonikeza khona ithuba umphakathi ukuthi ke uyikhulumele kulolu hlelo njengoba sisasho sithi ke abakhulume njengoba sihlangene namhlanje umphakathi wasempendle imamalunga entsha nabantu abadala bakhona la izikhalo esinazo eziningi kakhulu esithinta umphakathi wethu esubona udysfunctional kakhulu uyahluleka ukuletha izidingo nqangi kumphakathi
uphinde futhi uhluleke nokuzinakela ubone uqobo lwabo abasebenzi bakhona abaholile uDisemba ubenzima kakhulu abanye bayondla abanye banemoto abazikhokhelayo bahlulekile ukukhava zonke lezi zinto lezo so ke siphume somphakathi sobaseka njengabasebenzi abasilekelela kakhulu soma nabo nje kulisababhekene nayo indlela abafunctiona ngayo la ngaphakathi ayikho right abanawo umfutho ngenxa ukuthi abaholile umuntu ongena ohlaselwe indlala uba nolola kakhulu so ke abakwazi nokusiza abantu izidingo azifike emphakathini kunzima kakhulu indlela aba-addressa ngayo amalungu omphakathi awekho right okay sinamanzi kuhlupha kakhulu mama kuhlupha kakhulu especially osomabhizinisi abasafufusa izitolo ziyaphazamiseka kakhulu ngoba manje kubola izinto ugcine kudayisele kumphakathi izinto ezingekho right kunzima kakhulu nje mama la inkinga esinayo la sifuna ukuthi umasipala uvalwe ngezizathu ezithi umeqasha uqasha abangane enhloko asikuthandi lokho okwesibili sogogo siphinde siholele umhla ka6 umhla ka5 nina lokho futhi awusingakuthandi ukuthi kwenziwe ukuthi ngoba naba bakwenziwe nabafazi babo ngakho ke siyafuna ukuthi lento ilungiswe asinawo umasipala thina empendle sihlalele yingane mengenayo imali ogwaza ayiqasheki uma zingaqomi ayithatha kahle sokhala ngezikhalo labo ungaholi kwabasebenzi ngesikhathi indlela umasipala oqasha ngayo ulala uvuke sekuthiwa khona abaqashiwe kukhona abantu abasebenza nga2 nga3 la kamasipala kukhona abangaqashiwe abaqhamuka emakhaya ahlwempu ngempela abangathathi lutho ontweni abangenalo lutho nje ngisho emakhaya kukhona abantu abahleli ko1 room ko round abawayo izindlu zakhiwa namanje azivuliwe izindlu asazi kulindweni umuntu ulala endlini ewanje bakuyihlobo njengamanje usehamba ecela ukulala emzini abantu mengabe lina kakhulu bayakwazi lokho ungabe khona kwameya kulo masipala kunhlumeza kanjani emakhaya ngicabanga ukuthi kuyasikhinyabeza kakhulu ngoba mhlawumbe kube ezinye izinto ezifana namaholo nokuvula kwezindle sezakhiwe zakhelwa abantu abahlwempu kungabe kuyalekelela kube khona umeya ngoba ngabe siyazi office esiyakulona ngqo sifike sithi meya kukhona inkinga esinayo la kahle la into mina ngize njengelunga lomphakathi so njengoba ngiyilungu lomphakathi nje ngikhathazeka ngendlela ekwenzeka ngayo even kubasebenzi ngoba mangafaka nje le abasebenzi ikakhulukazi kuyona ehamba phambili ukuthi abaholile so inkinga enkulu njengoba mina ngingasebenzi la ngiyilunga kodwa lomphakathi kuzofanele ngisebenzele yena lo muntu noma ngimenzele something yena lo muntu osebenza kuyena umasipala and then lo muntu lo kufanele ukuthi yena hole la ukuze akwazi ukuholela mina so nami manje sengizithola sengisenkingeni through ukuthi umasipala akakwazanga ukuthi aholele lo muntu athi usebenzile ngaphansi kwakhe umasipala and then lo muntu akasakwazi ukuthi aholele mina okungakhosta nokuthi kwesinye isikhathi ingabe ngisakwazi ukuthi mina ngiqhubeke nokwazi ukwenza umsebenzi ngenxa ukuthi anginayo imali ukuthi ngiqhubeke ngenze omunye futhi umsebenzi naye futhi akasakwazi ukuthi aqhubeke enze izinto afisa ukuthi azenze nangendlela ekwenzeka ngayo ingakho ngiphethe leli bhodi lelithi akuhlakaza umasipala okungcono uqalwe phansi ngoba mawuthi uyabuka kunabantu abasebenza babe baningi kumasipala kuyaziwa ukuthi kwesinye isikhathi kuba nama-limit ezinto kunemisebenzi ekusetshenzwa o6 months kunemisebenzi ekusetshenzwa mhlambe ngiyalinganisa mhlambe unyaka kuyashintshwana ngaleyo msebenzi leyo ngoba imisebenzi leyo yomphakathi kodwa kunabantu abangashintshi abasebenza bona one way hayi ngoba sikhalela ukuthi ngoba bona kuzothiwa mhlambe sinomona ngoba bayanothi no just ukuthi indlela leyo umasipala ifanele wenze ngayo emphakathini wonke mina njengowase Khamenisi asinawo umgaqo wethu bheda kakhulu bawugugule nje manje uyabona okusho kona amanzi siwadonsa emfuleni angithi uyabona basithembisa ngamamitha kodwa baphindanga futhi babuye angithi uyayibona lonto so ziningi izinto ezizithembisa okusho ukuthi vele uzoloku ngabe kulokuphinda abantu ababodwa ingakho ngithi alihlakazo ngoba shuthi makuphinda abantu ababodwa kusazophinda futhi kwenzeke the very same thing iqiniso limsulwa lithi ngempela kusukela ngomhla ka4 July abesingenayo umeya ngoba mina ngize ngakhethwa ukubamba ngo-October end of October kushuthi ngina 3 months nje kuphela ngilapho kodwa ukungabi khona kwameya kungaba umthelela wokuthi ezinye izinto zingasolveki masishane siyafisa ukuthi sizolibheka lolo daba ngokujulile siphinde sibheke udaba lwe-management ngokujulile going forward. Iy'nqumo zomhlangano siyikhulume namakhansela phakathi okuyizo ezizoqondisa ukuthi umkhandlu usebenze ngendlela ejwayelekile. Sizobuya ke ngesonto elizayo ukuza ukuthi asehambe afika apha amakhansela ukubhekana nokuhlangabezana nalezo iy'nqumo lezo.
Mbukeli ke uma ngabe sekuyilesi sikhathi sayisithi ke ongapheli kuyahlola nokuyilapho sisuke sisiliguqisa khona ke uhlelo isikhathi sithi sokuthi ke sithini nabesikhova sika Peter umgwaqo wezulu mpondo zami lenkomeni ngaze njenize sabani bona sasiyofuna amagudu sibheme siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume sempendle igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandisa ngivumeleni ngiguqe esigoqeni sonke siyothi suma kube kusuluzayo inkosi inibusise.